Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibande uyakubingelela. Ndlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga kakhulu. Siyamdumisa uNkulunkulu wethu sithandile ukuba siphinde siphile kulomhlaba nakulolu suku. Njengoba ungilalele nje uphawu ukuthi uyaphila emhlabeni nami ngiyaphila. Ngoba asebehambile abasizwa babhekene nesimo sabo lapho bekhona ngoba nathi siyahamba. Ayiminingi iminyaka esele silandele and kwabanye abangilalele manje akuwona nonyaka sekungaphansi konyaka. Kwabanye akuseyona nenyanga kungaphansi kwenyanga ukuthi ugoduke. Umbuzo wami uthi ukulungele yini ukuhamba na? Usuyilungisileni indaba yakho noNkulunkulu? Ilungile indaba yakho noNkulunkulu? Ilungiseke. Amaphutha amancane uthatha uthi mancane angakwenza ugcine usekubhujisweni esihogweni echibini lomlilo elivutha umlilo nesibabuli. Amaphutha amancane nje ongaze ungawanaki wena. Njengokuthembisa ungafezi. Namhlanje olesingaki olesibili Tuesday bese uthi ngesonto ngizokubona sibanibani. Kanti ngesonto uzobusugodukile. Amaphutha amancane uthi ngaze ngafa ukushisa uqamba manga ufile uyaphila. Ngaze ngafa amakhazi ukhuluma iphutha ufile engane uyaphila. So zonke lezo zinto ezincane uNkulunkulu akazifuni. Ngoba uthonke amazwi ayize esiwakhulumayo siyakuzilanda ngawo ngosuku lokwahlulelwa. Ngakho ke qaphela ukuthi yini oyikhulumayo ngomlomo wakho. Qaphela ukuthi yini oyicabangayo noyizindlayo ngengqondo yakho. Cabanga izinto ozifihle enhlizweni ngoba izwi lenkosi lithi inhliziyo imbi yakhohlisa ingcolile ngoba zonke izinto ezimbi ziqhamuka enhlizweni. Ngakho ke ihlanze uyingcwelise inhliziyo yakho. Ngoba babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo ngoba ibona abayobona uNkulunkulu. Enhlizweni lapho kuqhamuka khona ukuphila. Yonke nje into ebhekene nokuphila kwakho isuka enhlizweni. Injani inhliziyo yakho na? Ayike bekuyisingeniso nje leso engingenisa ngaso namhlanje. Ngiyakuthanda lapha ekhaya. Ngibonge kakhulu sibe nehlaseleka usukela nini? Kanti lesingaki namhlanje insuku ziyangididaka. Ngicabanga olesithathu noma olesibili ayangazi ake ngikhohle ukunaka leyo nto. Kodwa ke ngahlaseleka kakhulu kuvalwa inamba. Kuke kwavala baqale bavala entsha. Khona entsha nje inamba engisathi ngizoninikeza yona uma sivalwa simuvela kuyona. Kodwa ngoba izinto zazi kakalungi ama-contacts awakalungi. Emva kwalokho bese kuzoba ile namba ke sisebenzayo abayivalile. Ngiyafisa ukuthi wonke umuntu kungene nje egazini ngaphambi kokuba ubhale wenza okuthize. Qala egroupini uyocheck ukuthi ayikhona into okudingeka ukuthi uyazi uyothola iupdate egroupini. Ngaphambi kokuba ubhale noma wenza okuthize noma wenza iVN. Ngoba izinto ziyashintsha. Mhlambe sengithumelile ngathi ngicela ningabe nisathumela. Uma usuthumela wena njengoba ngikhuluma ngesihogo nje. Angithi usunenkani wena, usuthumelile kuthiwe kungathunyelwa. So izinto ezincane ezinjengalezo zizosenza singawuboni umbuso wezulu. Ngakho ke zijwayeze ukuthi ngaphambi kokuba uthumele into hamba ubheka ama-updates ekhaya lezwi egroupini. Maye ngekho usiyakhululeka kuyathumela. Maye khona usiyalalela ukuthi kuthiwani ngaphambi kokuba uqale uthumele. Ngiyacela kakhulu sibambisane ngoba umsebenzi engiwenzayo ujulile ngendlela emangalisayo. Abantu abangaphezulu ka-9,200 akubona abantu abancane labo bebhekene nomuntu oyedwa. Kodwa uNkulunkulu uyangisiza, ngiyameneja, ngiyakwazi ukwenza. Ngakho ke ngiyakucela ukuthi sibambisane emsebenzini kaNkulunkulu. Ngingakwenzi ngikhonona ngoba kunako ukusiza. Yakhumbula amaHebheru 13 verse 17. AmaHebheru 13 verse 17. Ngiyafisa ukuthi ngikufundele wona.
ukuze sisebenzisane kahle ngomoya omuhle, ngomoya wesonto washabantu. Hebrew 13 lilalelana abaniholayo nibathobele. Ilokho kuphela engikucelayo. Hayi ngoba nithobela mina kodwa nithobela isimiso esibekwe uNkulunkulu phakathi kwenu. Nithobela imbongolo egitshelwe uJesu. So ngiyanicela bafowethu, lalelana abaniholayo nibathobele ngokuba balinde imiphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo, ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli. Ngisize nje ngikwenze ngokujabula ngabubuli. Ingakho-ke sengathatha isinqumo sama-emoji ukuthi angisafuni ukukhuluma. Hayi angisakhulumi ngama-emoji, ngiya-acta kuphela manje ngoba nami ngahle ngabe ngisalibona izulu ngenxa yokuthi ayangihlukumeza. Qaphelani, musukusho ukuthi angibonanga ukuthi ngifake kanjani. Yebo kawubonanga ngoba unakile. Bakhona ababonayo baphuthume bayisuse. Aqhame seqolisa umuntu ngingayibonanga nokuyibona uphuthumile wenze njani wayisuse. Manje akusebenzi ukuthi uthi angibonanga. Okusebenzayo ukuthi xolisa uyikhiphe kwaphela nje. Xolisa uyikhiphe uvula umnyango wakho wezulu. So-ke lalelani abaniholayo nibathobele ngokuba balinde imiphefumulo yenu njengabaza kulandiswa ngayo, ukuze bakwenze lokhu ngokujabula bangabubuli ngokuba lokhu akunakumsiza. Mangibubula nje ngeke ukusiza. Akumina-ke ngedwa, sinabefundisi la ekhaya lezwe abaningi. Balaleleni abaholi benu emabandleni nikuwona. Balaleleni nibathobele ngokuba balinde imiphefumulo yenu. Libambe nje lelo, ulinde umphefumulo wakho lo. Ngisho ukuthi uyavakasha kwelinye ibandla, mazisa umholi wakho, musuvele uhambe nje. Musuvele uhambe. Asenzeni izinto ngokwaziyo, musuvele ulove enkonzweni. Bika ukuthi awuzubabikho enkonzweni. Ulandela ama-structures ebandla. Ibandla nebandla linendlela yayo lokubika. Abanye babika kumfundisi ngqo. Abanye umfundisi unomsebenzi omningi, ubika kumama umfundisi noma ubika ekomitini noma ubika kubani. Amabandla anendlela eziningi aphathwa ngayo. Lalela ibandla okulona, musuvele ulove nje. Ngisho noma ngabe kuthiwa kuyaziwa usebenza ama-shift, angithi ngenye Sunday ukhona. Ushilo ukuthi ayi kule Sunday angizobabikho ngoba uyabona ukuthi usebenza kanjani. Hayi nakuleya futhi angikho ngisemsebenzini ukuze ngibe yebona reporter kuzokusiza. Iba umzalwane ophathekayo, phatheka. Kubuhlungu ukuba nomzalwane ongaphatheki ngoba wenza izinto ngokuthanda kwakhe, zithi mase zimshayile ubuye ngathi uyasha esezofuna umkhuleko kanti wayengazange akutshele. Lapho sibona isithombe sikaNkulunkulu. Senza izinto uNkulunkulu singamazisile. Izaga 3:5 mazise ezindleleni zakho zonke. Wenza izinto ungamazisile uNkulunkulu. Uthi mawusushaya kodongeni usiyabusa ufuna umkhuleko. Ayisebenzi leyo nto. Ayisoze isebenze. Lungisa isono sakho kuqala ngaphambi ufuna umkhuleko. Lungisa isono sakho. Mhlawumbe umshado wakho mubi nje wena. Ngaze usiyakushaya umshado wakho uyagijima. Cela ningithandazise. Sikuthandazise wawuthandazileni lo mshado ufuna eqaleni. Wakuphendula uNkulunkulu noma waqhubha nje ngokuthanda kwakho uqhutshwa inkanuko. Vuma isono sakho sokushada umshado uNkulunkulu engawuhlelanga. Khona kuyoba lula uma usunenkinga uye kuNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu wenzeni? Usekuthethelele isono sakho. Uthi verse 5 wezaga 3, themba kuJehova ngayo yonke inhliziyo yakho, ungenciki kokwakho ukuqonda. Mazise yena ezindleleni zakho zonke, uyaqondisa imikhondo yakho. Mazise kuzo zonke izinto. Ngisho uhambe edolobheni mazise. Ngisho uyokha amanzi emfuleni, mawusahlala lakhiwa khona amanzi emfuleni, mazise. Ngisho uyowasha, mhlawumbe washele emfuleni, mazise ezindleleni zakho zonke. Kuyokwenza ukuthi noma uvukelwa inyoka endleleni ingakwenzi lutho ngoba uhambi wedwa, uhamba noNkulunkulu. Mazise endleleni zakho zonke. Ungenciki kwakho ukuqonda. Ungathi hayi ngihlale ngihamba le ndlela mina ngiyazi uncike kwakho ukuqonda. Awukwazi sekukhona manje kuleyo ndlela. Kodwa mazisile. Uthi uHubo 91 yakuyalezi ingelosi zakhe
zonke zikuthwale. Madoda zikwentshathe. Ngeke uboneke wena untshatiwe ngoba uyokusahamba ngenyawo zakho kanti kwelikamoya untshatiwe. Ngenxa ukuthi sezikuthwele, hayi kubaleka yonke into ebikade izokulimaza. Ake sifunde ukumazisa. Ungabi ngohlakaniphileyo emehlweni akho verse 7 mesaba uJehova udede ebubini. Nansi into eshaya abantu abaningi bathanda ukufuna emkhuleko bagijimela emkhulekweni kodwa abamthandazile uRoma 10 verse 9 bagijimela emkhulekweni abazivumeli izono zabo. Ukusiza kanjani umkhuleko ungavumeli izono zakho? Ake sifundeni lento bafowethu, ngiyacela ngiyafisa nibatshele nani labantu enibaletha. Abanye nibaletha benazi baneyinkinga, umtshela uzosizakala kule group. Mtshele ukuthi ukuzosizakala kunemigomo yakhona nayo nembandela enginikezwe inkosi uJesu ukuthi ngisebenze ngayo. Angivele ngikhulekele umuntu nje. Umuntu makamvume uJesu uqala ukuthi uyinkosi ngokuthandaza uRoma 10 verse 9 emva kwami. Okwesibili umuntu makabhuke athole usuku. Leyo booking ayingoba buntsibandi, ibooking yakho noJesu uqobo kodwa uzoyinika ubaba untsibandi. Bese uyaqala ubhala izono zakho. Uthi mawusuyiqedile ozikhumbulayo, buseyithandazela into oyifunayo, uNkulunkulu uzobuseyaqala uyasebenza. Ngoba izona uzivuma ubaba untsibandi, uzivuma kuyena ngokutshela ubaba untsibandi. Akodwa uJoshua chapter 7 verse 19 to 20 uyicacisa kahle le ndaba. Vuma izono kuNkulunkulu kodwa utshele uJoshua. Lisho njalo leli uJoshua chapter 7 19 and 20. So ke uvuma izono kuNkulunkulu noma enkosini uJesu bese utshela ubaba untsibandi. Ubaba untsibandi uzokukhulekela nje yena kuphela ukuthi uthole uxolelo. Ngakho ke bafowethu asiyeke ukusebenzisa uNkulunkulu engathi inyanga, witch doctor noma isangoma. Vele ushone nje uNkulunkulu, ngifuna uNkulunkulu angenzele ukuthi abanye bazi bamthenge ngemali. Iyekeni lento yokuthi unikele bese unikelela isicelo. Ngiyazi amanye amabandla ayakwenza lokho, akukho eBhayibhelini. Angaze ngizwe eBhayibhelini ufuna unikelela isicelo esithize. Kusho ukuthi uyamthenga phela uNkulunkulu. Mawunikela nje nikela, yena ozokubusisa. Kodwa musucela ngomnikelo ngoba usho ukuthi uNkulunkulu uthengwa ngemali. Akathengwa ngemali. Ngisho ukuthi unikela imiliyoni. Nkosi nanti imiliyoni ngicela ungikhiphe ejele. Ngeke akukhiphe ejele, akukhiphe ukuthi ukhiphe imiliyoni, yini imiliyoni kuyena. Golide nesiliva lonke lingelakhe. Asiyeke nje ukudizela uNkulunkulu, ukubribe uNkulunkulu lokho. Musucela ngemali, cela ngomkhuleko ngenhliziyo ekholwayo. Inhliziyo ekholwayo lesimvumile uJesu ukuthi uyinkosi. Yayise ivuma izono zayo wazibhala phansi wathola idate. Angazike ukuthi ngiyindaba ngiqale lapha ya, kodwa vele kusho ukuthi bakhona abantu engiba-addressayo. Nabo laba engivele nginabo batsheleni abantu manibaletha ukuthi kuqalwa lapha ya. Awuzuthi uvele ufika nje bese uthi nginenkinga yokuthi awungithandazele. Mina ngizokutshela umgobo engisebenza ngawo okufanele ulandele nabanye abawulandelile wabasiza. Hayi angidluleke. Nama ngazi kwenzekeni kodwa sekwenzekile. Matthew chapter 5 verse 3, 10, 11 and 12 asiguqe sikhuleke. Babongcwele babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, ngiyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga uthando. Ngihlale ngilubonga njalo uthando sithande ngalo ngoba kungumusa sisindisiwe. Nakhona kwenzeke ngoba senze kahle kodwa ngoba usenzele umusa. Thina size nokukholwa wasenzela umusa, wasenzela ifavor sasindiswa. Sisizeke Nkosi ukusindiswa kwethu sikuhloniphe, sikuphathe kahle. Singamdabukisi umoya ongcwele kuze kube usuku lokuhlengwa. Ngiyabonga egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Sifundeke izwi lenkosi Matthew chapter 5 verse 3, 10, 11 and 12. Babusisiwe abampofu emoyeni ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo.
Nibusisiwe nxa benithuka benizingela bekhuluma konke okubi ngani beqamba amanga ngenxa yami. Jabulani nithokoze ngokuba umvuzo wenu mkhulu ezulwini, ngokuba kanjalo babazingela abaprofethi abanandulelayo. Babazingela abaprofethi abanandulelayo. Sambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ngoba uyasithanda. Masihlukumezeka uyasitshela ukuthi nesibalandelayo bahlukumezeka, nabayosilandela mayingakalandi ibandla bayohlukumezeka, batshelwe ngathi batshelwe ngathi. So asibeni strong, qinani enkosini nasemandleni ayamakhulu, sihlome zonke izikhali zikaNkulunkulu, ukuze lapho sesilwile sazabalaza nangosuku olubi sime. Hayike ake siqhubekeke nenkonzo yethu. Izolo besilokhu sikhuluma ukuthi babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Asibheke ukuthi uthini umpostoli uPetro encwadini yakhe yokuqala chapter 3 verse 14 kuya ku-17. Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe. Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe. Isiphi isibusiso sifunayo esidlula ukuhlupheka ngenxa yokulunga? Uthi ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki. Mabesabisa basabise maqede ba-act uthi singakhathazeki. Hayi, masingakhathazeki bafowethu, ngoba sibusisiwe uma kwenzeka lokhu ngenxa yokulunga, kwenzeka lokhu ngenxa yokuthi ungcwele. Ikhona phela leyo nto, ujivazwe ngenxa yokuthi ungcwele, ujivazwe ngenxa yokuthi awunanga. Ikhona leyo nto. Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe, ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki. Sibheke uverse 15. Kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu, nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza izathu sethembele kini. Simenze njani uKristu? Simngcwelise. Ukwenze njani ukumngcwelisa? Ukuzihlanza, ngoba ngaso sonke isikhathi uma uvuma izono zakho uyamngcwelisa uKristu. Ngaso sonke isikhathi uma wenza izono zakho wona uyamngcolisa, umenza angcole, uyamjivaza, umenza inhlekisa, uyabethelwa ngokwesibili ebethelwa nguwena. So masimngcwelisa uKristu ngokuthi sivele ukuthi singabantwana bakhe, kodwa abaphila impilo engcwele ngoba uyena ufuna sibe ngcwele. Mngcwelise uKristu empilweni yakho. Mngcwelise uKristu ngamaphupho akho. Mngcwelise uKristu ulele ekhaya wedwa. Mngcwelise uKristu usemsebenzini. Mngcwelise uKristu usesikoleni. Mngcwelise uKristu nakomakhelwane uhlezi ekhaya. Mngcwelise uKristu kubaba wekhaya ongakholwa. Mngcwelise uKristu kumama wekhaya ongakholwa. Uyamngcwelisa nje. Mngcwelise abe yinkosi. Liyabuya leli gama ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Mngcwelise abe yinkosi. Umbize uthi uJesu Kristu uyinkosi. Nenkambo yakho ikhulume ukuthi wena eyakhe inkosi inguJesu Kristu. Ngatholakali uthuka, ngatholakali uhleba, ngatholakali uthukuthele, ngatholakali ubhuqa uphindisa okukhulunyiwe kabi, uphindisa okubi ngokubi, ngatholakali unebugqubu. Lokho akumenza abe yinkosi empilweni yakho. Noma ungasho ngomlomo ukuthi uJesu Kristu uyinkosi, kodwa izenzo zakho ziyaphika uma wenza lezi zinto. Kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu. Akazi ukuba inkosi empilweni yakho kuphela, akazi ukuba inkosi ngaphandle kubonakala ukuthi ugqoka kahle, awufake ezimpintshayo, ingubo zakho zinde, awuveza umzimba oyithempeli kaMoya oNgcwele. Uyadlula lapho, uyakwenza lokho konke, yebo, kodwa mngcwelise umenze abe yinkosi enhlizweni yakho. Ngoba inhliziyo, Jeremiah
chapter 17 verse 9, ingcolile, imbi, ubani ongayazi? Who can know it? So kuzo zonke izinto ezigcinwayo londa inhliziyo yakho, ngoba kuyilapho kuvela khona ukuphila, kulapho kuqhamuka khona izinto zokuphila. Uma uphila budedengu kuqhamuka enhlizweni, uma uphila kahle kusuka enhlizweni, ngoba inhliziyo yakho ihlanzekile. So uma ke kunento kufanele uyilonde kuwe, londa inhliziyo hayi umzimba. Inhliziyo ezolonda umzimba. Siyazi ngesizulu kukhulunywa amagama athi hlala ngentombi, kusho ukuthi londa ubuwena, hlala ngensizwa, londa ubuwena. Kodwa qala londa inhliziyo, ngoba iyona ezokwenza ulondele umzimba, iyona ezokwenza uhlale ngentombi, iyona ezokwenza ungahlali ngentombi. Inhliziyo, indaba yonke isenhlizweni, ngakho londa inhliziyo. Bese kuthiwa ke babusisiwe abanenhliziyo ehlanzekileyo, ngokuba baya kumbona uNkulunkulu. Ubonwa ngenhliziyo ehlanzekile. Ayi, sithini isikhathi sisavuma sikabe simbi kakhulu. Ngisafunde uverse 14 no15 othi, kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nibusisiwe, ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki. Verse 15, kepha mngcweliseni uKristu abe yinkosi ezinhlizweni zenu, nihlale ningabalungela ukubaphendula bonke abanibuza izizathu sethemba lenu. Nakho uma usumngcwelisile yebaredi, ngoba bazokubuza izizathu sethemba lakho, bazokubuza ukuthi kungani wena ungaqhini ngalendlela esiqhina ngayo, kungani wena ungamake up, kungani wena ugqoka uhloniphisa wonke umzimba, wanomzimba omuhle nje ume kahle. Vela amadoda akubona, batshela izizathu sethemba lakho. Lithi izwi, nihlale nilungele ukubatshela izizathu sethemba. Bayakubona umuhle, wakheke kahle, kodwa babona ngathi uyaziqhenya ngobuhle ngamini unamahloni ngobuhle bakho, bathi ziqhenye buveze. Cha, batshela igama lezwe lithi ikhiwane lihle ligcwale ibungu. Yabona labantu abahle, laba abahle bayinkinga. Ngiyakutshela mina bayinkinga. So ke wena hlala kuJesu, wena menza inkosi enhlizweni yakho, yena ozokuphathela impilo yakho, uzoyena ozokunika inkazimulo, bakwesabe. Hayi umuntu avela ashelwe nje, hamba edrobheni, hamba umiswe yibo bonke abafana labo. Iphi inkazimulo kaNkulunkulu kuwe? Indaba uhamba ushelwa nje. Yabona ukuthi ayilungile leyo nto. Ufuna kube nenkazimulo kaNkulunkulu. Indaba amadimoni lokho ekuthuma abantu nje bezokushela phosekele kuwena. Zihlole usibheke ukuthi namhlanje kade ngadina ukushelwa, kwenze njani ngashelwa? Ushelwe leni ngempela? Khona into engcolile phela abayibonile kuwe beza kuwe, bazothatha ama-chance, amadimoni ayibonile. Zihlole ubheke, awusiyena okushelwa wena, ungokusatshwa, ngoba ongakuwe phakathi kuwe mkhulu kunosezweni. Yindaba ungasabeki, indaba ungenasithunzi. Kufanele ube nesithunzi, bakwesaba abantu, ikakhulu abangakholwa. Kufanele uma ubuya nje ekhaya uplan ukuthi ungena nemkhosini, ungenela ukuthi usheliwe wena. Bakushelile abafana, akushelile amadoda, akunqunile amadoda, lala nawe kwelikamoya amadoda akungcolisa. Ngcolile nje umanapha napha. Yazi ukuthi umanapha napha kwelikamoya udinga ukukhala kuNkulunkulu, umcela kwembathisa inkazimulo. Noma uqhamuka abafana baqhele, uze behlebe ethi hayi mshele wathula, enganthe uzomshela. Hayi ngishonini mina ngizomshela. Yabo uze bexabana bebanga ukukushela. Usuthi ngiyabonga Nkosi ngoba uyaphila empilweni yami. So ke nihlale ningabalungele, bangathi mabetha uqome ngani uthi phela ebandleni asiqomi. Ibandla kanti akusiyo ukuthi wena uJesu ophila kuwe. Hayi bafowethu, ake simkhonzeni uNkulunkulu, sihambe ngobungcwele. Ngiphindela amavesi amabili bese ngiyathandaza. Petro uqala chapter 3 uverse 14 and 15. Kepha noma nihlupheka ngenxa yokulunga nebusisiwe, ningesabi ukwesabisa kwabo, ningakhathazeki.
kepha mngcweliseni uKristu abe inkosi ezinhlizweni zenu, nihlale ningabalungele ukubaphendula bonke abanibuza isizathu sethemba elikini. Khumbula ngithe sizoqhubeka sidine kuvesi 17 nalencwadi. Okwamanje ke nokwanamhlanje sekwanele lokhu. Ngicela ukuguqa ngikhuleke. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu onomusa, siyabonga kakhulu ngakho konke sesikuzwile. Siyabonga Moya Ongcwele. Ngiyacela kusize kube yilona loyo alizwe alenze izwi lakho. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ake sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Babonsibande useyavalelisa. Ube nosuku oluhle. uJesu Kristu inkosi.